Ungamloboli umuntu wesimame ngoma lakho umaafforda jongo lakithi. Stala ungalingi uyenze le nto leyo uyabo. Umuntu wesimame uyafunda iminyaka. Lento yokuthi ugijimela ukuthi akakapheli ngisho iviki intombi iqomile akakapheli ngisho unyaka. Akakapheli ngisho isikhathi esingakanani usugijimisa amalobolo ngoba nakho nemali uya-afforda. Leyo nto longakhulu. Umuntu wesimame uyafunda isikhathi. Umfunde ngempela ukuthi uyinhlobo nikapende umfunde ukuthi lo muntu ngempela unenhliziyo engakanani uzokwazi ukumela inkinga zomndeni uzokwazi ngempela ukuvusa umuzi wakini ngoba phela kini kufanele ngempela umfazi ngempela ozothi ngempela mawubika inkinga kuyena nikwazi ukubonisana imbono yenu ngempela ishayisane kube mnandi nje ngempela naye yabona nayo indoda na ubona ucha ugane umfazi la hayi nje umuntu ozothi angazi mawubuza inkinga uthi mama senze njani acha kumele umuntu wazi ukumfunda uyabo ukuthi uyinhlobo nikapende akulotshwala amahips akulotshwala ubuhle into efunakalayo ingqondo efunakalayo nganza wethu majonga kithi fundisisana futhi ukukhethisisa uma nisuke ngempela nibika inkomo emsamo lapha nihambise emakhweneni nibikisise ngempela ukuthi lezi inkomo lezi aziyolanda umfazi ozokwazi ngempela ukuvusa leli ikhaya leli hayi ngempela umuntu oyiqashe ngokuthi namuhle yena le nto leyo ayisizi ngalutho ngeke uvuse umuzi ama-hips ngeke awasoze avusa umuzi so kubalekile majonga ukuthi ningalawulwa imali enisuke ninayo ebese nigijimisa ukulobola nigijimise ukushada into ebalekile funda umuntu uhlala naye umuntu isikhathi umfundi ukuthi uhlobo nikapende ebese after lapho uma usumfundileke umuntu yes usungaqala ke mhlawumbe lapho ukuthi hayi ke usuwenza ke inhlelo zokulobola yabo umshado umuntu wakho ngoba vele usuyamazi yes umuntu ngeke vele umfundi umqede ngoba asilona itshe but kodwa I think mhlawumbe 70% yobuyena uzokwazi ukuthola lapho ebese ke uyamfunda ukuthi uhlobo nikapende lento ukugijimisa ukulobola ukugijimisa inini ngenxa ukuthi umuntu uyamthanda uzothi wenza leyo nto leyo kanti umuntu umthanda wena wedwa yena akakuthandi just ukuthanda wena ngoba nakho nezinto ezithize noma uthanda imali yakho so kubalekile bafowethu ukubhekisisa ngoba kuyingozi ungena noma ukulobola umuntu ungambhekisisanga ukuthi uhlobo nikapende ngoba kusasa uzokhala inyembezi kabuhlungu kube ngathi ushonela abazali kanti cha wena ohluleke ukubhekisisa kubalekile bafowethu ukubhekisisa nganza ukuthi kubalekile ngaso ngesikhathi uma usukuyijonga ukuthi ubhekisise kakhulu uma isuyinkomo ezibiwe ngempela emsamo lapho uthi ziyolobola intombi le nto icayi kakhulu lento le ngoba ngempela bafowethu angajuli kakhulu but engicela abafowethu msezaza kithi ukuthi ningajahi bafowethu ningaphuthuma ubude aphanga bafowethu ngoba bobucayi kakhulu kubalekile bafowethu ukubhekisisa zakithi bhekisisana bafowethu abantu enibalobolayo ukuthi abantu ngempela abakufanele nibafowethu kulotsholwa noba abantu abakanjani uyabo ungangitshela ukuthi ayimuhle umuntu lokho akusize ngafokon lokho into ebalekile umqondo nesimilo esimama uthi uyiphethe kanjani angivale lapha shwayela izondi ka